Sanibonani bakwethu, ngiyanibingelela lonibingelelayo bathi siphumelelwa kaMphele phasi lemzimkhulu esigodini sasematsheni bakwethu. Ngiyanamukela ehlelweni lethu lezindaba eSphimile TV. Ngiphinde ngibonge bakwethu nendlela niseseka ngayo. Niqhubeke njalo bakwethu, ningakhohlwa ukulike, ukusubscribe, niphinde futhi nishare link. Kanti ke siniphathele kona bakwethu namhlanje indaba ezimnandi kakhulu lapho kubonakala khona uAndile Mpisane benoma Mkhize behleli nayo uzola 7. Kusho ukuthi bakwethu ivideo uyenzile umsebenzi kakhulu ukuze akwazi ukuthi asizakale bakwethu. Siyabonga nangomanye amaqhaba akwazile ukuthi asukumele lo daba, akwazi ukuthi asize alekelele la kumele alekelele khona. Lapho siyambona uQuesta, siphinde sibone noKhuzani umculo wamaskandi odume kakhulu bakwethu, ukuthi naye ukwazile ukuthi akwazi ukuthi alisukumele lo daba. Siphinde sibonge futhi bakwethu umuntu wonke okwazile ukuthi abe ingxenye yalo lolu hlelo bakwethu. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisupport anti nozola 7 bakwethu. Uthi ubonga akaphezi, uthi uyabonga bakwethu, isandla sihlula ikhanda ngendlela enimsupport ngayo nendlela enimeseke ngayo. Niqhubeke njalo nokwenza kahle ma-Afrika mahle, sengathi uNkulunkulu anganibusisa kwande nalapho nithathe khona nakwamanye amaqhawe, niphinde nenze njengoba nenzile.